Mfowethu unjani? Sicela usisize lana mfowethu usichazele mayelana sibonile laphana ividiyo yegciwane elisha lapho khona selidlala khona ngey'nsimbi. Kwenzakalani ngegciwane elisha? Ngani uyazi ukuthi igciwane elisha lidlala ushuni wenkani. So lonke into eliyenzayo liyenza ngenkani. Phela akwazi ukuthi yonke into ingathi yenziwa igciwane elisha ebese nithi yenziwa ngoshuni wenkani ningabe nisasichazela noma seliphuma khona esandleni ukuthi kwenzakalani. Sicela ukuthi sichazele nje onawe ukuthi kwenzakalani ngegciwane elisha. Sibonile lapha kaKhuzan lithini lidlala khona-ke ngey'nsimbi zodwa. Le nto phela siyayazi ukuthi ibikade ifike nomfowakhuba ingane kaMangeme bakithi. Ibikade ifike nayo leya nto esingaziyo ukuthi-ke umsuka wayo ibikuphi. Leya nto leya kwi-gospel ibibizwa nge-unplug. Kwenzakaleni mfowethu? Sichazele ukuthi kwenzakaleni. Kanti zithini futhi egemini? Phela kusegemini yamaskandi lana iy'nto ey'ningi zimnandi zimtorolo. Kwenzakalani mfowethu? Ngibingelela bafowethu kuphi nakuphi la kufinyelela khona lo mbuso njengamanje ukubingelela Mathinda wacebisa intombi zamshayeleza mshayela abadala zamqoma. Sangoma sayani sikhomba umfula nafico soshana ayitshela athi umntana womuntu ongqoma nongomba ukutshela abantu lwazi. Engane baba ngizalana mgogodo nali mshaya sangoma kusazophula amahlamvu wale ngana tata mama lezo kuba ilingano yogana kamkhonazi. Isichitha mthombo sala beyibutho onyoko yonyoko. Ngane zakwethu lafana-ke usuku lakho lokuqala to join the boza yamabhoza-ke uMathinda akacebisa kwiGuluva TV lapho khona sithi umfandlunkulu ekuyena-ke ivikela mbuso langampela. Sicela ukuthi usubscribe ngane kwethu kanti futhi uphinde ushare uphinde ucommente lapho khona-ke sizokwazi ukuthi-ke uma sifaka enye ividiyo sirekhomenda noma sazisa ukwazi ukuthi ubona. Mina igama lami ngoNthuthukwane lokuzalwa ngiwadlula isibongo. Ngenzela ukuthi-ke uma nakaze mefuna ukukhetha asheshe akhethe vele kodwa phela-ke bakhona. Right ngane zakwethu laphana-ke igciwane elisha silibonile lidlala laphana eKhuzan lidlala ingoma laphana-ke isimolomolo sami lapho khona-ke lidlala khona ngey'nsimbi. Le nto-ke mina ngiyazela kuKhuzan njengoba ngangayifaka nevidiyo ekuqaleni lapho khona-ke sijabulela noma sibonga uKhuzan ukuthi ushintshe indlela noma ushintshe ushuni lapho khona-ke kusuke kumnandi kakhulu esekhombisa naye ukuthi uyacula. Bona bayibiza ngo-live kanti leya nto kuthiwa yi-unplug lapho khona-ke kusuke kuculwa nje bukhoma. Leya nto igciwane elisha singasho singananazi ukuthi-ke liyithathe kuKhuzan kodwa liye lithi uma lenza into bese kuthiwa-ke ushuni wenkani. Uzokhumbula laphana ukuthi-ke kwafika nokuvala umcimbi lathi liyawuthatha ngoshuni wenkani. Lafika nalento le nama-gold disc lathi liyawathatha ngoshuni wenkani. Waye eKhuzan wafika uKhuzan ne-golden hour lapho khona kudlalwa ngo-12. Lafika layithatha futhi yasemgletsheni i-golden hour kwathiwa liyithathe ngenkani. Labiza usisi lo uZulu Glamour olaphana kwi-podcast yethu ngenkosi yabakhipiti. Waliphasisa uZulu Glamour igciwane waliphasisa lelo gama ukuthi inkosi yabakhipiti bonke sebephelele. Right ngane kwethu laphana-ke asikwazi ukuthi singafike sikhulume nge-podcast edlule ukuthi bebheda ebese singabe sisakuveza ukuthi le ebikhona ibinjani. Kanti lena-ke iyemfezi nazanefa mfowethu kunehlala laphana engilihlekile lapho khona-ke imfezi bephathele khona uZanefa i-surprise. Kanti futhi sijabulela laphana ukuthi-ke abazwani noma bengazwani kodwa-ke bagcine behlanganiswa umbuso wamaciko. Yaphinda futhi laphana-ke umbuso wamaciko waveza ukuthi-ke uzobakhiphisa-ke i-single track lapho khona uzobakhokhela wona. Untombazane wasesho nje ngokukhulu ukungananazi ukuthi-ke umbuso wamaciko awukweleti noma awuvolontiyi. Wenza nje into yawo ngqo ebese iqonda. Siyabonga-ke laphana siyathokoza futhi ukuthi-ke umaskandi sisahamba kahle asikakayibona igameko. Kanti uzokhumbula laphana ukuthi-ke u-Navigate uthe nakade ebuka igciwane elisha eminyakeni ewu-2 noma unyaka ozayo uma-ke wangajima uyobe sefana ngqo noMabalengwe kobe sekuwuMabalengwe ngqo. Kanti leya nto-ke isusa uchungechunge nakuMabalengwe phela iyogcina iwumkhokha omubi. Kanti uzokhumbula laphana-ke ukuthi-ke u-Navigate khathi edlala e-workshop ingoma eyayithi rest in peace uMajoda. uMabalengwe wafika wamuthi nje va ngemali sasekhona laphana sibuka. Siyabonga kakhulu mbukeli wethu. Sicela ukuthi subscribe, phinde ucommente, uphinde ushare futhi sohlangana ngokuzayo.